Sanibonani guys, welcome back to yet another video. Guys, I saw this video on Twitter of Usne here, and the person who posted this video captioned it something like manje, we now understand ukuthi why Usne has been acting up so much and being the way she is. Basically, the person insinuating ukuthi uGeli is preg, and that's why she's been so moody, you guys. And when I looked at the video, fine, guys, ukuthi she did look, or she does look like she is preg in this video. God, do I get, guys? Niyazi ukuthi thina ke we are a generation yemikhaba, guys. Angazi ukuthi what's going on with us. Anyway, guys, Usne did respond to this video that's been circulating, and people basically saying that she's pregnant, and this is what she had to say. Sanibona ninjani, ngisabuza futhi ngiyacela Nkosi yami, imalini konje ukuthi ususa umuntu endabeni zabantu khona ngifuna ukumkhipha endabeni zami ngimboleke noma imali aphume endabeni zami. Kaze ngalingwa bese namhlanje lesithathu, kaze ngalingwa kulesithathu. Ngizivulela live la, haya ama comment. Okay, ngibone ngisendela umuntu isithombe ethi hawuthwana congrats umkhulelo. Khulelwe. Hayibo, Nkosi yami ngiyazi mina lo ndaba uthi ngikhulelwe. Hayibo, ngizivulela live today. Hayi, you really pregnant? Wara. Guys. Hayi mina ngeke lo othanda indaba zami ngicela kumnika imali aphume endabeni zami, aphume ngoba manje angithandi uzozaphume kakhulungu. Cela kumnika imali aphume endabeni zami. Ngifuna ukuzontshela angikhulelwe, anginalutho Nkosi yami. Angifuni ekugcineni la mase ingasekho ingane kuthiwa ngasikhipha isisu owara ngayibulala ingane. Anginangane, angikhulelwe esifini sami, anginalutho. Nalo uhambe edumisa into engekho ku Facebook, cela aphume endabeni zami. Akaphume nje aphele endabeni zami. Ngenze njani menginomkhaba? Yini engizoyenza menginomkhaba Nkosi yami? Ngenze njani? Hawu, kaze ngalingwa emhlabeni, ngaze ngalingwa. Yazi ungathothi unegaxa indaba engaka zakhe, kodwa uzoloke kunaka indaba zami. Anginalutho, angikhulelwe, angimithi, nginomkhaba wami nje Nkosi yami enginawo. Ngiyadlela, ngikhuluphale, mengimjolweni alright, ngikhuluphele sekuthiwa ngikhulelwe. Ngizozaca futhi nithi ngiyagula. Ikuphi kana kufanele ngikwenze emhlabeni? Yini efanele ngenze? Ake ngizwe ngani ke country ukuthi kufanele ngenze njani? Yini efanele ngenze? Anginalutho. Ngizontshela lokho nje ukuthi anginalutho. Mase ningitshelela lo obhizi nendaba zami, cela aphume endabeni zami. Ezela kumina ngizomnika imali aphume endabeni zami. Ake ningisize ningiphendulele ukuthi imalini ukususa umuntu endabeni zakhe. Imalini? Awu Jesu. Oh Thixo. Ngizongashuthi mina manje. Ngaphela manje ngizothi ngiyaphoda, kuthiwa ngikhulelwe. Ngithi ngenzani? Kuthiwa nginje. Ikuphi efanele ngikwenze? Phumani. Yazi sengisaba nokulisha igama lakhe lo ubhizi ubhala ku Facebook, kodwa akaphume. Ngiyamcela abo ngisamcela kwamanje ukuthi akaphume endabeni zami. Please, thank you. So that is Snake, guys, basically telling us ukuthi phumani ezindabeni zami, guys, saying ukuthi she's willing to take out money. Abanye abantu are like awukahle Snake imali kaMacele leyo, but she's saying anyway she's willing to take out money to pay this person who keeps circulating indaba about her. But guys, she debunks the rumors or debunks whatever's been said, which she is not expecting, guys. And I guess she's doing that, as she says in the video, so that people don't come out here and saying, hey, where's the child and what. Basically saying, she is just a girl who is happy in her relationship. And listen, the happiness is showing through the body, you guys. Anyway, let's park it right there. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge, and I'll see you guys on the next one.